Ngiyakutshena. Uyangiqeda wena qhawe. Manje ungitsheleke. Nina abafana ababukekayo. Awungitshela nenze njani ukuthola abantu besifazane? Uyabona thina 3 asayisebenzi lento yenu yokuthi nina intombi nishela ngamagama aqinile uziqoma. Mina intombi ingiqoma ngisayibuka. Hayi wena. Athi ngikhuluma vele siqomile. Wemfowethu. Ufuna ukutshela ukuthi namakuthiwa qhamuka intombazane manje nje ungakhwela phezukwayo. Into elula iyasho ibiqhamuka intokazi. Ngisacela ungikhombisa lokho. Sawubona bhuti. Kwenze njani? Yini? Iqale nini bandla la? Ngishama lana. Ngithi ngenza lento ezenziwa abafana bo TikTok la abachama nabo. Akubona uTikTok la. Akhona ka TikTok la. Angaqedi phela 3 lento. Hayi ngisacela uhlehle kancane. Ngiyabonga. Ngisacela ngizokufonela mfowethu. Umngane wakho baba ukuthi kwenziwa kanjani? Yeah. Mama uthe wakuphi nendawo? Ngowase Shipstead. Mina ngiyakuthanda mama. Oh, kaze ngakuthanda namba.